but nje bazalwane ngicela ukuqala ngibande before ngivuthe. Amen bazalwane. Ngiyazi igraph esiphezulu but izobuyela phezulu. Hallelujah. Ngicela nje ukubonga bazalwane my father. Konke show talent kubalekile uba nobaba bazalwane enkosini. Amen. Ngoba ungavutha uvuthe mhlawumbe uzomdlula yena but une experience yezinto engakushaya enkosini ukuthi leyo ungayigwema kanjani ukuze ngoba thina siyouth sine power sinamandla but asinayo experience, so sometimes hamba kakhulu ngepower engekho umuntu ozokunika amazwi ewisdom okuhlakanipha. Iningi indawo ongagcina usushayeka kuzona ngenxa ukuthi asikho amazwi obaba othize okhuluma iwisdom phezu kwempilo yakho, so ungagcina usushayeka. Amazalwane, so ngizama ukubonga nje bazana khona la khona ade ngihamba ngemoto yami iMercedes, ngisuke emhlanga ngiza ngala yavele hayi angichomba zona ngihamba ngeMercedes hayi ukuthi kanjani. So kade ngibuya ngiza ngala ngisuke emhlanga yavele yalokhoza isondo laqhuma. Amen. So meliqhuma isondo kwasho ukuthi ibhothi yami ayilokhekile, so ngakwazi ukuvula ukukhipha ispare wheel lapha kwibhothi amazalwane. So ngase ngamfona ngafonela uTalent ayi uLester ngoba nginqena ukuthi umuntu omhlonipha ufuna lokho khona inkinga encane usuyafona usubala inkinga zakho. Amen. So wathi uTalent hayi awucele yena ubaba uzokusiza. Ngamfonela ngomthu agcina sengivela uPastor Ngiba wathi hayi uzokhuluma naye. Amen. So ngathi ngabona nje seqhamuka ngemoto yakhe bazalwane. Imagine umuntu omkhulu kanje wazi ukusuka from isitalo sakhe but ehle ahamba olanda isondo spare wheel asilokhoze. Ngabe sengibuya ngemoto ngaqale ngaba puzzled ngoba isikhathi esiningi like abantu abakhulu abamabishop bayahlala kuleyo throne kuleso sihlalo noma sebengekho endlini kaNkulunkulu, so just ukuthi yena akwazi ukusiremove ahambe uyosiza isani yakhe. Ngabonga kakhulu bazane, singamshayela nje ihlombe elikhulu kuleyo ndawo. Amen. Haleluya bazalwane. Kanye noTalent naye uzovelelwa inkinga naye ngizwele ukuthi ufike lo msiza. Ngihambele umoya uyangitshela ukuthi angihambe phambili. Amen. So siyabonga kakhulu nje bazana kuleyo ndawo namadoda kaNkulunkulu ade ekhuluma la ngaphambili. Siyabonga sidlile very powerful amazalwane, amazwi ade siwezwa amazwi kaJesu esiphambanweni. Amen bazalwane. Ngizocela ke ake ngiqale ngibonge naku prophet wami prophet okanini kuthiwa obonga mawumenywe ngoba base baningi abantu abangamenywe kodwa just ukuthi acabanga ukuthi ameme wena lo muntu osokumemela. Very important ukuthi ubonge, just say thank. Nabantu abaningi abathatha for granted, ngisho nabazali babo abonge ukuthi nje unomzali osaphila. Khona abantu abayintandana bazo ukuthi bawoba abazali babo, kodwa wena ukuthi uyaphila nomzali ufuna ukubonge nokuthi ulala udlile wobonga. Khona abangalala bengadlile. Amen. Just izinto ezincane nje bazane kumele si appreciate esisemhlabeni. Amen mazalwane. Yes, ake ngiyezweni manje kuba khona seyibuza ukuthi kanti oshumayela nini lokhu bonke. Sinezweni. Amen. Khona olazi izwi lele ngizokhuluma ngayo ukuthi lithola la kephi incwadi avela ekulona nje elithi Eloi lamasabathani. Avele nje ahlale kulona akhulume ngalo afunde njalo bese ke siyathandaza egameni laJesu. Hallelujah. Yes. Yes, sir. Yes, siyabonga. Khona phethele izulu ngoba manje mhlawumbe khona uJojo angawubambi manje afuneka lahle ukuthi uJojo mina hayi ukuthi sonke siyawuzwa uJojo baza khona abangawuzwa kusona isono. Amen bazalwane. It's just ukuthi samazulu nje kuphela, so khona umoya uthi uJojo uyameqa. Amen bazalwane. So singafunda nangezulu. Siyabonga mfundisi. Thank you.
Yes, siyabonga. And then bazane, just to support the scripture, ngiyazi ukuthi mekuyamazi esikhombisa asijwayele ukufunda iverse lesupport iscripture. Ngicela sifunde Ephesians chapter 4 verse 8. And then zobe sengiyangena ke endabeni yami. Amen. Ngiyacela nongiDavid yela lapha angithathe kahle ngoba umuntu wemedia, so lentshumayelo ize kongena einkundleni zokuxhumana. Manje ungangisabotage ukuthi ngithi sengiyashumayela sengiyayibuka lapha akusayiboni. Yazi ukuthi yabo nje ubuhleli phansi lapho ngizothi ngimove kuve ingabe ngisabonakala. Wafuna bumile lapho uyamove. Angazi. Amen. Yes. Cela Ephesians chapter 4 verse 8 ungifundele nje ngesiZulu. Ngasa ufundi khona. Chapter 4 verse 7 verse 8. Yes, qhubeka. Amen. Siyabonga bazalwane. Ngicela sivala amabhayibheli ethu ngizobonga nje bese singena endabeni. Baba siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. We thank you uNkulunkulu wethu onamandla for this word. We thank you for even amadoda uNkulunkulu asengene ngaphambi kwami. We are not here ukuzotshengisa ukuthi uba ushumayela kangcono kunomunye. We are not here to compete. We are not here uNkulunkulu wethu ongcwele ukuveza amakhono ethu, but we are here to relay lamazwi avela uNkulunkulu wethu ongcwele esiphambanweni. That day ubethele esiphambanweni and to teach the church of God uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi uNkulunkulu obathandayo abantu bakho. We thank you for you are God in the mighty name of Jesus Christ. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ngoba impela unguNkulunkulu and akekho omunye uNkulunkulu njenganawe. In Jesus name badla lonke lithi amen. Hallelujah. Uthe 10 minutes man of God. So ngizocela nje bazana ukuthi ngumuntu o-conscious ngesikhathi ngoba khona umuntu ongathi isikhathi asibalekile sihamba ngomoya. I don't agree naleso statement ngoba uJesu wazalwa ngesikhathi esithize futhi uzobuya ngesikhathi esithize nezibazalwane. So we cannot say mesenkonzweni hayi silawula umoya sihamba ngomoya sobona ngoba abantu bazolapha bazi basuthe bazi balambe beze enkonzweni inkonzo engaphumi nezibazalwane. And kuno businessman esoba loser enkonzweni nxa ukuthi we are not conscious of time amazalwane. So balekile mawuzowenza noma u2 MC noma uyini, be conscious ukuthi kusazongena abanye abantu ehlapha abawu7 emva kwakho. Ubacabangele ukuthi nabo basazomele ba ministerish ngoba uzomesa umuntu esesengcindezelene ukuthi manje sekubantu bahamba bayodla isikhathi sesiphelile amazalwane. Singaqedwe isikhathi kanti usiqeda ngento engekho engasizi nezibazalwane. You are time wasting kalento wenzayo. You are not adding anything. Alebazalwane. Very important ukuthi inkonzo kahle ufuna ibe nesikhathi songena nesokuphuma. Amen. Ukuze sizokwazi ukuthi mesiqeda ukhoza mesafuna ukuyodlula ka Shoprite siyoshaya inyama zulu ya KFC kube lula sidlule. Manje sothi mesiqeda la sevaliwe idolo. Hallelujah. Amen mazalwane. Hallelujah. No, bazane is constructive criticism lento engishoyo angenigceki. Contact to constructive criticism isuke ngakubulala isukwakha into enenhle. Khona umuntu okubulala lo o negative kodwa ongakwakhe okubulala. Mina ngiyaconstruct ukuthi u right kodwa manje bamba lapha nalapha. Amen. Ake ngibule le verse lami ke engifuna ukukhuluma ngalo manje bazane bese ngihlala phansi. Amen. Siyaphela isikhathi sami.